Siyakwamukela #Fundimali. Ukubambisana neWest Bank sikulethela ulwazi lwezezimali elizokukhulula wenze izinqumo eziphusile. #Fundimali ikulethela ulwazi ongalisebenzisa ukwenza izinqumo ngesikhathi uthenga imoto yakho ngesikweletu. Ukuthenga imoto kubeka laphana ku-number 2 ey'ntweni ezimqoka kakhulu la khona ungafaka imali yakho khona. Ngakho kubalulekile ukuthi ngaphambi kokuthenga imoto noma ukufaka isicelo sokuthi phela imoto yakho ikhokhelwe, uzazi isimo sakho sezimali, ngiya-afforda yini, ibudget yami ngizokwazi ukukhokha malini ngenyanga ukuze ungazitholi usuvuma ukukhokhelwa ngendlela ethile ebese eminyakeni emithathu emihlanu ukhokha isamba esikhulu ongakwazi ukusimela. Nge-West Bank ke uyakwazi ukuthi uzihlalele kusofa wakhe ekhaya, ungene laphana kwi-internet, vehicle finance calculator, ubhale ukuthi engabe mina ngakwazi ukuthenga imoto ethile. Iyakubalela ukuthi mawufuna imoto ethile, nasi installment sakho, nansi deposit yakho, nansi i-balloon payment ozoyikhokha makuwukuthi uhamba ngaleyo ndlela. Usakhona-ke laphana kuyi-website ye-West Bank. Uyakwazi-ke manje ukuthatha isinyathelo esilandelayo, ungene kwi-Fast app. Uya-applya-ke manje ukuthi nginesifiso sokuthatha imoto ethile. Iyakwazi-ke uku-check ukuthi engabe uyakhwalifaya yini. Uma ukhwalifaya ngempela, imalini ozobe uyikhokha inyanga ngenyanga. Kuyabheka ukuthi uhola malini, iy'ndleko zakho zithini, ukuze ungayitholi uholo lakho lonke selihamba liya emotweni. Libheka izinto ezahlukahlukene emzuzwaneni nje mbala, usuyathola ukuthi ngiyayithola lento noma cha angeke ngibheke enye into. Cha akunjalo. Izinto ozikhokhelayo eceleni ezifana no-petrol wakho, amathayi nezindleko ezikanjalo oyithola uma unemoto azibhekwa kwa-Fast app. Kodwa-ke izinto ezifana no-insurance ne-checker zinabantu bazo abaseceleni okuyibona ozofika kubona uthi ngicela ningibhekele ngizohola malini noma-ke ngizokhokha malini uma ngisebenzisana nani. Yebo-ke uhlele ekhaya usungenile laphana kwi-Fast app yakho. Khumbula-ke khona izinto ozidingayo. Dinga laphana umazisi wakho, i-ID, i-payslip yakho, ebese futhi udinge i-bank statement yenyanga ezintathu ezedlule ukuze ukwazi phela ukufaka isicelo sakho.